Ngibingelele abafowethu intatheli zethu ezikhona la, ngibingelele i-leadership yonke ye-MK Party, ubuholi bonke be-MK, ngibala ubaba uNcamalala okuwuyena owumsunguli weqembu. Bafowethu-ke mina ngumxolisi wakwaMafleka obekade ewukhansela ku-Ward 14 khona la oPhongolo. Akukuningi-ke mhlampe engingakulanda, sebelandile ozakwethu ebengifike nabo. Kunombuzo oke waqhamuka othi sibiziwe noma sinxenxiwe ukuthi sizojoyina i-MK Party. Cha, akulona iqiniso lelo. Cishe abaningi bayazi, babonile naku-social media ukuthi ikhaya ebesikulo asiphathekanga kahle kulo ngenxa yey'ngqinamba ezibe khona. Sabuka ukuthi ngathi akusasetshenzelwa abantu kodwa sekungabantu abathile. Bagcina-ke ubuholi lobo besinabo sakhetha ukwehlukana nabo sazojoyina umkhonto wesizwe. Yilokho nje bafowethu engifisa ukuqinisekisa ukuthi cha, asibizwanga, siyifikele, sifisa ukuzosebenzela abantu ngoba nala ebesikhona besivele sisebenzela abantu. Asisiboke abantu abasha thina kwipolitiki. Mina nje ngiyiqale ngimncane, ngiseve kuma-structures amaningi la ngisuka khona ngaze ngafika ekutheni ngibe yikhansela, noma-ke kuphele ngendlela ekuphele ngayo, kodwa yonke umkhakha wepolitiki ngiwuhambile, ngiyawuqonda futhi ngimisele nokuthi nala kwi-MK Party ngethembeke njengoba bengethembekile enkathini. Ngizoqhubeka nje ngisebenze kahle ne-MK Party, ngilandele yonke imigomo yayo until kuze sithole lokhu esikufisayo, ngoba inhloso ukusiza abantu base-South Africa. Ngiyabonga.